uyazi ukuthi le inje. Njengoba uzoya kuJuly ke ma thina mhlambe kuzokwenzeka kuba sibancane singakwazi ukugcina umhlangano. Wona sizokuphoqa ukuthi usigcinele umhlangano ngoba siyingane zakho. Kuzofanele njengoba uhamba uye emhlanganweni uyobeka thina ayomelo thina njengoba sikuthuma nje. Le ndishi le njengoba siyithengile sizokuphoqa ukuthi angingabi khona isikhathi la singese sikubone khona emthandazweni wokuvuka wokulala noka12. Le ndishi le izokumangalela. Sithengile insipho la ekumphoqa ukuthi akageza emthandazweni. Umphoqa ukuthi akahambe aye emgidini ayovunula. Le ndishi le uzothi umubuka yona noma unqeni ke emthandazweni ucabanga ukuthi sitheni ngayo. Uzothi usuqeda ukugeza bese uyasigcobela ngoba ngeke sikwazi ukubona uphashile ngoba ngeke sikhombe thina phambi kwabantu. Sithengile la ufele emntwini ungakuphi angazomunga lapho yini. Cela ungifisele wona. Akusiwo ke lo wa5 wasemhlanganweni nawo. La ma ukuba kuJuly kwakho akusho ukuthi seyiphelile zethu thina inkinga. Inkinga yethu esehlelathi namakhosikazi umuntu oqala esimthintayo ngaphandle komndeni wena. Asikho isikhathi lapho nama ozothi wena ubusemgidini awuzizwanga ucingo. Lo fele emntwini uzofaka la ulindele icall yokuthi unkosikazi omphethe sekwenzakaleni kuyena. Asikho la ozositshela khona ukuthi mina bengisina. Musina uzosiqaqa usibeke eceleni kodwa yakhe ifoni sithi ungahlukani naye ngoba siyakudinga. La ma ngopha noma uMKHOKHELA ke la konke lokho komgidi siphethe isikhwama la sakho sokuyodla emgidini ngoba singeke sikwazi ukubona uphethe uplastic cha ayo wethu uma usiphethe la ngaphakathi uMKHOKHELA ke uzobe usigadela uma ngoJuly nawe siyakuqoka nje bese sikuqoka nje sikufakela iplate la phakathi. Ama plate lawa akuwona lawa awo R5 uthapha welo ukuthi uma esehlele emgidini melo mangabona nje uphethe uplastic uyamgidini soxabana ngempela ngoba nasi isikhwama uzobe usuphakelwa la uphakela ukuthi udle emgidini. Asikwazi ke ma usofika emgidini uphethe esinye isitsha ebekhona ama plate nawo. Siqede phakathi afaka amathamla la awakathapha we futhi nawo. Lamathamla lawa ukuthi umama sephuze emgidini aphuze ngawo. Angeke size sikwazi ke sikubone ushaya icilongo ekhona amathamla. Kule mvunulo le siphethe nesuitcase la. Acela abavule babuke. Kodwa bezobona ukuthi besingagcini icala. Le suitcase le eyokuthi uma mayiphume emhlanganweni uzofaka isuitcase uzofaka imvunulo yakhe yonke la. Akazuyifaka kubhakha uzilimale cha izongena la kwi-suitcase. Ngalokho mhlawumbe abanye bazothi bese befuna ukubukwa kulungile ayikho inkinga. Kodwa thina siyazi ukuthi sifunani njengoba senza lokho. La ekhaya sikhule kuthiwa isibusiso sakho sokuqala sikumgcotshwa wakho before uzofike phambili. Sizoyicelela la ma kuwena. Sizoyicelela. Lapha ya ngaphesheya sikhulume nomama wakwaNgesi. Sabe sesimbuza ukuthi konje mama ubaba wakwakho uthanda ini ngoba bese ngeke sikwazi ukushumayela ngaphandle. Umama lapha ya abangcole bangaxabani nathi masibona umshumayelo wabetshela ukuthi mhlambe semnika utshwala cha. Abangena la wulwethi bazokwazi ukuthi 100% lwaya wejuice asiyiwayini non-alcoholic. Sibese siphathela umshumayelo awu nange uphakamisa uyawazi. Umama wakwakhe usitshela ukuthi vele uyayithanda so sase sifaka ke nathi. Lapha yama bezobuka abangcwele amabhokisi abhaliwe. Abhala ukuthi imshumayelo uNgesi. Okukhombisa ukuthi la ekhaya siyazazi izinto. Abanye bebengafaka nje kuma gift packs kodwa thina nayi cha asenzi kanjalo. Nebheluni leli phambi kwakhe libhaliwe ukuthi imshumayelo uNgesi nalo. Naye ubaba siyacela ukuthi njengoba ezoya emhlanganweni naye uNkulunkulu amkhumbule naye asikhumbulele thina futhi. Ngicela ukunike udadewethu omdala ufunde. Amen mama Ngcele.
Bangcwele, uma senje sekubeke konke ebesokukhuluma nebesikuplanile usekusho konke. Esizokusho nje lana sizoloba amagama ethu esiphikeni sakho ngoba kuye kuthiwe amagama alotshwe esiphikeni samkhokheli wakho. Uma lingekho igama esiphikeni samkhokheli wakho, angazi ke kwenzekeni. Socela uNkulunkulu washeme namhlanje azosihlobela amagama ethu. Futhi socela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule ngoba singabantwana sibancane, asikwazi ukuthandaza, asikwazi nokukholwa. Sizoyicelela uNkulunkulu washeme ukuthi sicela asiphe ukukholwa, asiphe konke asikucelayo ngenhliziyo nakho konke. Asikhumbule nasemakhaya esigane kuwona. Siyathemba uNkulunkulu osiphameni uzosikhumbula ngakho sikwenzele uMKHOKHELI. Konke lokho esikwenze la sikwenze ngothando olumsulwa. Siyakuthanda mawethu. Ebese umshumayeli, angazi ngingathini uNkulunkulu wami. Baba wethu umshumayeli, siyanithanda bazali bethu ngoba nilana nje niphambi kwethu nifana njengabazali bethu. Uma sona kuzothiwa nangu umama uphethe ubaba, qhamuke wena ma. Siyacela ukuthi uNkulunkulu wasekuphameni asiqoqe, siqoqeke singamakhosikazi, sibancane ngingaboni basiza idudla, sibancane madoda kithi emzini yamadoda. Asani masihamba kahle masenze njani. Sizocela nje uthando ukuthi uNkulunkulu wasekuphameni asikhumbule, asiqoqe nathi siqoqeke siphatheke. Yilokho sikucelayo bangcwele. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu washeme uzosizwa sonke singamakhosikazi sizingane. Bakhona nabanye mhlampe ebebefisa ukuthi bafake nabo ngiyacela ukuthi bafake esibusisweni ngoba kushuthi amandla awalingananga ngoba lento siyiplane late ngale ndlela esimangaliso.